Mother of all Maskandi Festival sisemabhida la sikhona ngo2025 mfowethu siyabona ungenile wangena ebantwini wangena indawo zonke mfethu sikubona ukuthi ususebenze kanzima ake nginike ithuba mfethu ubingelele nanokuthi ke uyichaze kuba bukeli beMashalela TV ngana uthi yaphila mfowethu ngicela ukubuyelela ababukeli uMaga ngothishela lo ekhaya kuSolundi wacesa hey naku umsebenzi siyakubona mfethu ukuthi bakuthandile abantu la uqhamuka khona uyinto isibonelo nakubantu abasakhule ukuthi cha no isho noma kuthiwa uneziga engakanani mawunekhono netalente lisebenzise yabona ngana wethu khona ongakushintsha kumuntu kodwa ubuyena ngeke ubushintshe ngeke ubushintshe yikho ngithi mina yonke into yenzayo iba nesisekelo esithile ozoyeseka ngaso umculo yona into engiyithandayo kodwa ngangeke ngikwazi kusuka ngiwenze nje wonke ngingabikho kunye engizowulekelela ngakho ukuze ufike la ukhona so ngabonga nje kakhulu isupport kubantu nothanda bangiphela ukubala ivoti labo bothi akanothi ngababonga ngithini kodwa kusho ukuthi angikwenze kangcono ukubashayela ingoma engibathembisa futhi ukuthi nakulonyaka ngiyabuya naye mhlawumbe njengamanje njengoba unyaka siyazi ukuthi unyaka njengoba uzophela maduzane njena mhlawumbe usukulungiselele ukuthi udedele ama-hits estudio ngiqedile ngicabanga ngoba ziningi ingoma ezenzile ngicabanga ukuyihlukanisa kuzothi makuphela uApril nje khona iEP engizobanika yona cishe ingoma ezintathu ebese uthi ngale koJuly kuze ifull album so sekukhona konke ngiqedile mina hey qawe nasi isiqhoko isiqhoko sodumo lesi asali isho classini yasigqoka yini kuyenzeka impela usifice ngiyaye ngithi ke mina umuntu kufanele ube nento yakho nje ezobonakala yabona noma phela ngihamba khona ingakho ngisho ngicula mina engekho umuntu engifuna ukumlingisa ngifuna umuntu owazi uMaga ngathishela azi ukuthi umaze nguye yonke into oyibona kumina ile ngiyi mfethu siyawuthanda umsebenzi wakho nangendlela owenza ngayo nangendlela oyiphatha ngayo uyatshengisa ukuthi hayi mani kunanesikole lana nokukhuliswa kahle ke Nkosi yami ngabe ngiphoqa umama nobaba akukho abangangifundisa khona ukuthi uphila kanjani nabantu uyiphatha kanjani mina ngisho ngathiwa ngingena izimpi engazazi manje icala ngalithethe ekhaya ayiwashaya uthi mangase kuthiwa ungena izimpi angazazi icala lingathethe ekhaya hayi ko Facebook hayi emagroupini hayi ko TikTok liyothethe ekhaya icala lingathethe ekhaya ngithi phela angiyiphethe mina ngizalelwa ngehlanu awusuka abantu abangikhulisile lapho kuyibona abangifundise yonke lento engiyiyona sibonge mtaka baba ngibona imfundiso nje yasekhaya ukuthi cha ikhona iqondile awukhulanga nje uvele kuthi hayi washawa ngana wethu ngibonga kakhulu ithuba futhi niphile njalo suka madoda sibonge kakhulu kanti igama lami ke uMC Nkomosa igama la TV Mashalela TV sithi nje thank you